Kwisigcawu se-19 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Bese liya ngomtsha wendoda ngesikhathi ingqomondo yohuntshu lwemoto kaPheli igudlula ndlulisogwini olungasenyakatho yedolobha iTheku. Ibubule njalo inyelela ngesinono yaye yasithela emhubheni oyiholela ngaphansi kwesakhiwo ahlala kuso la kupakwa khona iy'moto. Bekuthulekile engekho okhulumayo ngesikhathi uZolile, uPheli noMazwakhe behla bekhipha iy'khwama ngemumva bengena kwikheshe elalizoye libabeke esitezi se-16 la kuhlala khona uPheli. Wow. Hey finally umuntu azafika ekhaya. UPheli esho ngesikhathi ehla ekhipha isikhiye sokuvula esikhwameni esasisekhwapheni. Sho. Hey kwakuhanjwe nini nje kodwa? Hey umuntu uyobonga namaqhawe inkosi impela aphiwe nemqhele ukubusa ke njalo njalo ke ikhona ke nje ngingasenaso isiqiniseko sakho. Avula umnyango zo uyalazi-ke ikamero lakho ntombi. Mina ayikho nje into engiyidinga njengeshawa yamanzi ashisayo ngaphambi kokuthi ngiqale ngisho ukunyakaza. Heyi ngathi usho kimi MaDlamini. Kusho uZolile. Usho umile lapha ephaseji phambi kwegumbi azongena kulo. Kulungile akugezeke ngizolandela uma uqeda. Abambe isibambo sesicabha segumbi azongena kulo asidedele. MaDlamini. Uzolile esho kuphela owaphenduka eseyongena kwelakhe igumbi. Ngiyabonga kakhulu. Embheke emehlweni. Uqinisile umuthi ngiyobonga namaqhawe. Azo uPheli emamatheke eza kuye emgaxa. Don't worry man. No need to stress. Usekhaya nje mawla. And ngifisa ukhululeke nje ungavumeli ingcindezi kwengame ukuze kuphazamiseke nezinhloso zokuba la. Ungavumeli mina, ungavumeli ngisho umazwi wakhe lo akuphazamisa. Iqiniso linye la. Mina sengiligijimile lami ibanga kanti nomazwi wakhe usiya ngokuliphetha. Ngakho-ke ukuphika nathi kuzokubambezela kukukhohlisa uze ucabanga ukuthi sisezingeni elilodwa kanti kusamele ulwele ukungena esikhungweni semfundo ephakeme. Ya khona uqinisile sisi. Kanti-ke ngiyimisela ukulwa ngibuyise amandla ami njengokhozi. Njengamanje ngifana nesosha ebelephucwe iy'hlangu zalo. Bakhuluma babhekene babambe ngezandla zombili nezikhwama ezilenge emahlombe. Uma zwakho uyababuka nje uhlele esofeni usevule nomabonakude. Good. UPheli emamatheka futhi embambe emqinisa izandla. Now go sort yourself out. Go sort your room. Badedelane. UZwelile sengena egunjini lakhe. Ajeqeze umazwi akhe uPheli emcishela iliso ngesikhathi eyongena kwelakhe. Emva kwesikhashana mase ememeza engale egunjini lakhe. Awuze ngala babe please. Nebala asukume umazwi akhe aye kuye. Ngicela ungiqaqele inkinobho. Ugqoke ingubo ende uSilike nenkinobho emva kwentaba. Ayiqaqe umazwi akhe eqeda hlehle ngelokufuna ukuphuma. Listen. Esondela kuye embamba ngechopho lesiphika seshethe ebeligqoke umazwi akhe. Ancikise isiphongo sakhe kwesikamazwi akhe. Ungaqala uhambe. Ngezwe elipholile ekhulumela kuye ebusweni. Umoya wakhe ukhephuka amakha loswidi alokhu ewudle kusuka emvuthe. Okungenani-ke ngize ngiqede ukugeza ngaqala hambe. Eshe ekhumulile okwayeligqokile egoba ngesinono ethatha ithawula lokugeza elaliphezu kombhede elembatha ephume ephikelela egunjini lokugezela eshiya umazwi wakhe enkemile lapha ekamelweni. Alandele egunjini lokuphumula. Afike azeneke kubonakala nje ukuthi ukhathele ngisho umqondo. Sompisi. Lihle kusasa. Uzolile eshe phuma egunjini lelabe kulo ezohlala lapha eduze amazwi akhe. Lunguze windini, ubuka ububanzi bomhlaba osilindele. Esukuma, ephonsa amehlo akhe olwandle olwalucwathe kamnandi luluhlaza sasibhakabhaka, phezu kwalo kungamagagasi ayephethuka ngesinono esongana eyoziphonsa osebeni olwaluphansi kwalibhilidi lelaba kulona. Aphendukele kumazwakhe efulathela ulwandle emamatheka. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi okufihlwe ngaphakathi kwethu kungaphezu kwalo mhlaba engikhuluma ngawo. Asondele kuye ayafika guqe phansi ebeka isandla sakhe edolweni likamazwakhe. Ambheke emehlweni. Sompisi. Amamatheke. Ngizwe ukuthula enhliziyweni yami. Angazi kusukaphi lokhu. Kodwa kunokuzotha nje nozinzo emayeni wami. Abambe isandla sikaMazwakhe edlala ngeminwe yaso. Mpemba, uyikhaya lami. Ngiyazi mntakwethu. UMazwakhe eyiqoqa ehlala kahle. Ngiyazi. Nawe ngokunjalo uyikhaya lami. Amamatheke aqhubeke nokubheka umabonakude. Ukhathele yazi. Uzwelile esukuma ehambisa ngesinoni isandla sakhe entanyeni kaMazwakhe samuntu omelula amalunga athile ayo. Ngikubona ngisho emehlweni nje ukuthi udinga ukuphumula. Mhlawumbe kuzofanele ugeze la ngaphambi kokubuya eBaltimore la ohlala khona. Hayi kulungile ngizogeza khona eBaltimore. Kulungile kakhulu ese ayi sekukuningi kakhulu esengisele kukho kufanele ngikuphuthume. Nangale nje kwalokho kusafanele ke ngiyobona uMbalula Mbalula. Ake nje angithatha ngibeke kokuningi okudingeka ngikwazi selokhu ngihambile. Oh yes, uqinisile myena. Uqinisile. Amamatheke. Kudlula ingelosi. Gwabini. Ethobisa ikhanda embuka ngamahlonyana futhi. Kunezinto eziningi impilo esifundisa zona. Anqekuzise ikhanda uMazwakhe angaphenduli egqolozela umabonakude. Uma sikhula kuney'thombe zezimo esizakhela zona zekusasa esililangazelelayo. Kwesinye isikhathi size sigcine sesithokozela imizwa ezwa ngalezi zimo yize zona zisuke zingakafiki. Okubi ngale ntokozo ukuthi kwesinye isikhathi sithi singaphaphama siqaphele ukuthi sithokozela izimo ezisemqondweni bese sifisa size silwe sifuna ukuthi lezo zimo zifike noma bengakabi isikhathi sazo. Athule. Mntakwethu, ucabanga ukuthi sengiyagagamela yini uma ngikhuluma eyomcaco? Mazwakhe, sengifuna ukuphakamisa isinqindi manje. Ngenanele embuzweni wephoyisa lenkosi uma selibuza umthetho ukuthi ngiyakuthanda na. Sengangena zo, sengiqedile. Uphele ephume egunjini lokugezela. Usegqoke ingubo yokulala le ehlanganiswa ngebhande ngaphambili. Insipho nethawula sengikulungiselele. Take your time in the bath. You can even sleep if you like. Wow, azamnandi amanzi. Agijima nemizwa yonke yomzimba and leave you as fresh as a morning breeze. Go enjoy. Emcishela iliso. Uzongilinda? Uzolile ebhekisa kumazwi akhe ngesikhathi esukuma ephikelela egunjini lokugezela. Worry not, uzobe sala. Uwe phela futhi wena phela uzomphelezela uma esehamba. Kufanele nalezi iy'ngane zaseBhalsi zazi ukuthi akusekho nje esangakuzama. The man is now ring fenced, isn't it babe? Upheli ebuka umazwi akhe emamatheka. Asithele uZolile. Manje uPheli ema phambi kwamazwi akhe eqaqa ifinde belivele lingaboshisisiwe lengubo yokulala. Ashenxe ezohlala eceleni kwakhe embuka ngamehlo amhlophe athe qwa agcwele isihe nomonde. Athwishile umlenze ewubeka phezu kwetafulana leli eliphambi kwabo ewugcobisisa ngesinono amakho kwakuzwakala nje ukuthi ngawekhethelo nenani eliphezulu. Amehlo akhe awasukile kumazwi akhe.